Yo. Siyasana. Hey ngiyabonga yo. Ukufika kwakho nje like yo it means a lot man. Uyazi nje manje kungangithembele ukuthi ngizoza. Oh phela ngazi ngani wena okathi uzofika la wangigela wangafika la. Hayi mina. Sengikhathile. Ngase nkingeni mina ngedwa. Hayibo Aselanike bathi. Oh phela futhi mama ngachaza ukuthi futhi uzokuthi wena ukhona la ushoda khona. Wona kusho njalo. Uyaqhatha manje ngizisibuka. Mana uthi ngisawuchaba. Ngaqala. Ngisawuchaba. Lasa kodwa Ayini manje. Hamba ngithatha futhi hamba uqama. Ngithe wena thinja. Motoza. Oh Jesus. Ambulance. What's this called? What dad? Yes. Dad. Yes. Wenzani? Wenza nyama nje. Cha. Dala lenyama kuyona yami dad ngicela ukuhlale phansi. No lenyama kuyona yami mfethu ngiyacela ukuthi ungayenzi bese lenyama ifakiwe la efridge nomakhelwana kuyona yami mfethu. Ha. Simo. Uchaza ukuthi inyama akusiyo yakho. Ifake umakhelwane akuyona mfethu yami mina nginayo inyama mfethu uyazi mfethu uJanuary njengamanje mina into enginayo nje la endaba. Awumbi ngoba ngela. Sibonile. Ubuthi ngizodlani mina? Ubuthi ngizodlani ngoba kukhona irice kuphela nje emabhayiteni uthi ngidle mina. Phela dala ngiyazi ukuthi khona irice kuphela kodwa nje bengithi mina sofike sibonane left kodwa inyama yona yes ifridge nalo kodwa inyama akuyona yami mfethu. Yabona ke nje. Bese ngiyacela inyama mfethu akuyona yami but one day uzofika inyama ikhona mfethu hayi ukuthi mhlambe ngenza One day lo. la mfethu one day ukhuluma ngo-one day ngisibona ngilambe manje mina one day uzofika lalela mfethu lalela. musukuthi angilalele ngilale mama phela ngeke ukwazi na uvela uvula ama-fridge nje la endlini bese uzokwenza noma kanjani akuyona mfethu yami. ngizodlani usho ukuthi ngisuka la ngidonsa umbamba ngiswethela ngiza la wena ungizisela ukuthi ngeke ngidle lutho lami mina ubuthi ngizodlani ngoba amabhede hamba kodwa ke nqaza ama-rice nophuthu mina ngizodla uphuthu ne-rice eshuthi mina isishabo siphi uJanuary hayi ukuthi mhlawumbe ehlezi singekho lesesilana uzongiqhatha nomakhelwane yabona into ngisho cause ngeke ngikwazi uvele ngidle inyama kamakhelwane and ngizoyikhokha ngani. awumeke umakhelwane wakho akanayo ifridge ezizofaka lunch kuyakho ifridge akana-fridge yena akanalo ufakelani la angifuni ke mina le nyama la angifuni ngoba kuyimanje abocishe ngalo ubuzongena enkingeni ngoba bengizoyifica ngihlohlozisa lapha angifuni ke mina lo nyama leyo angifuni le nyama la awukwazi phela ukungiqhatha nomakhelwane. cha ngiqhatha kanjani eyakhe ifridge eyakhe Hey, ngena. Uthathela umacela inyama. Uyabona ukuthi le nyama kuyona yami uma wale ngane uzocela inyama. ngizingane Ufuna eyodwa noma ezimbili? Uthi ucisha ngiqhasa nomakhelwane. Yabona ukuthi ucisha ngiqhasa nomakhelwane. Akuyona yami la inyama sami ukuthanda ngiyakuthanda kodwa imali kwamanje angakabi nayo. ngizodlani ngiyakwazi sibonisa wena manje ngizodlani mina manje kubuza lokho ayisithathele ingane inyama yayo sebethathela amakhaya inyama yayo abayifaka la le fridge engafuni nayo ngidleni mina sibone ngisusele ngiza la ngizisela ukuthi ngizodla uphuthu ne-rice mina ngilambile ngidleni Mina nginalutho sithando sami kodwa akusho lokho ukuthi angikuthanda akusho lokho ukuthi ngifisa hlezi sidle irice mangabe ufikile la endlini. sizodlani sibonele hlezi sidle irice njengamanje sibona njalo mangifika la endlini mina awunakudla wena awunakudla ngihlezi ngifica irice nophuthu kenqeza lapha emabhaketeni Akuzona nami inhloso zami sithando sami. Ngiyafisa nami ukwenza lento right. Ngiyafisa kodwa nokuthi ushiwo ukuthi angiphathe something soyile
nawe ngeke usho phela